Siyanibingelela nonke balaleli egameni leNkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, yena owafela bonke abantu abasemhlabeni wasithenga ngegazi lakhe. Siyambonga uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu umhlengi Zondi. Sizocela ukuvula ngomkhuleko egameni leNkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike. Intando yakho mayenziwe ezimpilweni zethu sisemhlabeni njengasezulwini. Sikunika udumo Nkosi, sime esisekelweni esinguKristu oyinkosi nomsindisi. Sipha amandla Nkosi okuthethelela bonke laba abasonayo. Nawe Nkosi usithethelele kuzo zonke iziphambeko zethu. Lapho sihambe ngokungaqondi izwi lakho, lapho singayigcinanga khona imiyalelo yakho. Sipha amandla Nkosi uJesu, size singangeniswa ekulingweni, kodwa siyinqobe yonke imisebenzi yomubi nawo wonke amacebo akhe amabi eza ngawo ukuzolutha abantwana bakho, adukise izwi lakho Baba olifakile ezimpilweni zethu kuba lisilonde. Ngokuba umbuso Nkosi ngowakho, namandla nobukhosi, khazimuliseka njengamanje Nkosi uJesu izwi lakho liwele endlebeni zabo bonke abantu belalele ngonkana, ukuba yilawo naloyo uzwayo Nkosi alamukele ngokujabula. Labo abahambayo Nkosi bekwazi baphinde bayihlole ukuthi intando yakhe isenziwa yini ezimpilweni zethu. Ngokuba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Ngizocela bazalwane kubo bonke abantu abalalele usheshise uthathe iBhayibheli elikhona endlini, kuze sizothi masifunda sonke sibe nokuqonda ukuthi lokhu ekukhulunywayo la kuyikhona yini lokhu okubhalwe emibhalweni, nokuthi ukuqonda lokhu onakho uyahambelana yini nemibhalo. Ngizocela usheshise uthathe iBhayibheli lakho, inkosi uJesu umivumile. Laba abanama-Bible apps, abanamabhayibheli emafonini, uvule iBhayibheli app yakho, ucishe ezinye izinto engaba isiphazamiso zikuphazamise uNkulunkulu mayivumile, kuze uzoba nokuqonda ungaphazamiseki. Sengishilo-ke angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu umhlengi la. Bingelela Nondaba. Amen. Siyabingelela kubo bonke abazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu. Haleluya. Hallelujah. Sibingelela bonke abazalwane, nabo bonke abahedeni, nabo bonke abazondi beqiniso, nabo bonke laba abazitshela ukuthi bayizitha zikaNkulunkulu. Sibingelela ngegama lenkosi uJesu Kristu onkosi umsindisi. Amen. Ongekho uxolo emhlabeni ngaphandle kwakhe. Uxolo likuJesu Kristu. Uma ucaba ukuthi uzovela uxolise uxolele uNkulunkulu, uxolise uNkulunkulu, ungazange uxolise kuJesu Kristu noma ngoJesu Kristu, udlala ngesikhathi sakho. Kumele uqale wazi uJesu Kristu nendlela zakhe ezizokholela ekutheni wena uxolelwe uNkulunkulu, ngokuba incwadi ima ithi ngiyindlela neqiniso, kusho uNdodana kaNkulunkulu uJesu Kristu ethi ngiyindlela neqiniso, akekho ongeza kuBaba ngaphandle kwami. Nathi-ke simlapho kuleso sisekelo sikaKristu sokuthi uma ufuna ukuxolelwa izono zakho, ngokuba sonke sizoni, uma sesikuKristu sesifunda indlela kaNkulunkulu okuyiyona esilethela umusa kaNkulunkulu, okuyiwona oletha ukuxolelwa sisaphila. Ngokuba uma ufa ungaxolelwanga noma ungaxolisanga kuNkulunkulu, noma kuthiwa uxolisile kuNkulunkulu kodwa kukhona abantu ungabaxolelanga, usaboshiwe. Kumele ufunde ukuxolela nawe futhi uxolise kuNkulunkulu, ukuze uNkulunkulu uma ekuxolela nawe
ukwazi ukuthi uxolele abanye abantu, ngokuba lo musa owuthola kuNkulunkulu ilo musa omele ukwazi ukuthi utshale nakwabanye abantu, hayi ukuthi ube nomona nomusa ngoba na ukuthi wena sowuthetheleliwe. Ngokuba iyasho incwadi ithi khona amadoda amabili ayekweleta, noma indoda yayikweleta. uNkulunkulu wayefuna ukuthi ikhokhe noma badayise nonkosikazi wayo ukuze kukwazi ukugcwaliseka isikweletu lesi sikweletayo. Yaguqa yazithoba uNkulunkulu, yaxolisa, yacela nesikhathi uNkulunkulu wayinika, kodwa yathi mayiphuma lapho yaphuma yona yabona umuntu okweleta yona le ndoda le, yasimbamba ngobhongwane yampitshela emqaleni ekhoneni, yayisifuna imali. Yathi le ndoda-ke, anginayo imali kodwa-ke ngicela umusa ukuthi ungixolele, ngizozama ukuthi unginike nesikhathi ukuze ngikwazi ukuthi ngikhokhe le mali engikweleta yona. Le ndoda kodwa yanqaba ukwenza ukuthi ixolele lo muntu lo, yamthatha yamfaka entolongweni. Yathi-ke funeka aze akhokhe. Uzokhokha kanjani uboshiwe? Yabo, umuntu okujezisayo lo. So wathi umuntu lo, uNkulunkulu mezwa le ndaba le yalo muntu ukuthi lo muntu ngimxolele kodwa manje yena akaxolelanga, uthi hawu wena sisebenzi esikhohlakele, ngiyaxolela kodwa wena ukwazi ukuxolela abanye abantu, ngicela intethelelo ngiyakunika kodwa wena ukwazi ukuthethelela. So washethi-ke nami ngizokuthatha ngikuvalele-ke endaweni lapho ongeke usakwazi ukuphuma khona, kufuneke uze ukhokhe wonke amacala akho. Yabona ukuthi i-punishment, isigwebo esinzima ukuthi uzothatha uvalele ejele kuthiwa khokha isikweletu. So ingakho sifundiswa ngezwi kaNkulunkulu nangomoya ongcwele ukuthi thina sifunde ukuzithoba, sicele uxolo, ngokuba nathi simelwe ukuthi sixolelwe ukuze sithethelelwe amacala ethu. So uNkulunkulu kukho konke asifundisa kona, usifundisa ukuthi siphile ngokuthula nangokubambisana. Ungabambi igqubu, ngokuba noPetru uyabuza kuJesu Kristu athi, Nkosi, uma kuwukuthi umfowethu ungonile ka7 kufanele ngimxolele kangaki? Athi uJesu Kristu 70 times 7 kufanele umxolele, ukuthi umxolele into engapheli. Awubali ukuthi umxolela kangaki. Umuntu angabona namanje ekseni ntambama abuye ezoxolisa, noma kone manje emva kwe-hour uyaxolisa, umxolele, aphinde futhi emva kwe-hour aphinde akone futhi aphinde uyaxolisa, umxolele, ngokuba wena ngalokho wakha ukuthula kuwe ngaphakathi and wenza umusa njengoba nawe unike umusa uNkulunkulu wenza lowo musa. So ngiyazi-ke abanye abanenhliziyo ezinkulu, inhliziyo zabo eziboshwe ngamaketangu, asebethi ngeke uze ukubone lokho la kumina. Lokho siyaqonda, siphila emhlabeni vele onezindlela ezimbili, indlela ekuphileni nendlela ekubhujisweni. So uma kuwukuthi wena uzitshela ukuthi ngeke uze uxole, usuzinikele ekutheni wena uyebhujisweni, ufune intethelelo, njengoba nawe ungenayo intethelelo, uzoqhubeka wenze lokho okufunwa inhliziyo yakho engumthakathi. Ngokuba-ke inhliziyo zabantu abaningi zingabathakathi, azifuni ukwenza lokho okufanele, kodwa zona zifuna ukwenzelwa lokhu ezikufunayo as if zona zi-special. uNkulunkulu-ke akakhethi buso bamuntu. No, unemali awunamali, akanandaba nalokho, ufuna wena wenza intando yakhe. Uma ungayenzi intando yakhe, ngeke uze ubone ubuso kaNkulunkulu, ngeke uze ubone umusa kaNkulunkulu, ngeke uze uyibone inkazimulo kaNkulunkulu, ngokuba wena awukholwa. Silokho sithulela ubufakazi-ke ukuthi munye uNkulunkulu ongenamphelezeli, ongenamhlangabezi, ongenambonisi, uNkulunkulu ozimele, wakhe konke okukhona emhlabeni kuqhamuka kuNkulunkulu, kuqhamuke ngaye uJesu Kristu, ngokuba-ke uJesu Kristu mdala kunathi sonke. Njengoba mdala kunathi sonke, konke okuvelile, igama elithi Jesu Kristu kuvele ngayo, ulizwi. So siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe asinike wona ukuthi sikwazi ukuthi siphinde sime la kule nkundla sithule ubufakazi ngegama lakhe, kuyintshumayelo izwi lenkosi uJesu Kristu esilishumela
ngalo iBhayibheli, sishumayela ngeBhayibheli, asiplani kodwa sicela umoya ongcwele usambulele bese thina senza lokho uNkulunkulu afuna sikwenze, ngokuba akukho esikwenza ngentando yethu kodwa kungamandla kaJehova ukuphila kwethu nokwenza kwethu lokho esikwenzayo. Njengakho nokwenza kwakho ukukhohlakala kungamandla kaJehova, ngoba uthi bengafunanga ukumamukela wabanikela khona edukisweni ukuze bavune izivuno zezitshalo zabo zokungcola, bonakalise bahlazise imizimba yabo ngenxa yokuthi bayitshela bahlakaniphile base bephenduka izibuka. So noma ngabe uthi wenzani, uyathakatha, uyinyanga, udokotela, umthandazi, umprofeti, uyinceku, wenza intando kaNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu uthi intando yakhe mayenzeke emhlabeni njengasezulwini. So uma ungafuni ukwenza lokho uNkulunkulu akubhale phansi ezweni lakhe, ngeke kuze kwenzeke lutho. Ayikho into engenzeka ekuzokwenzeka ukuthi wena uzolahleka. Bese ulahlekile uyahamba esihogweni ngamalengiso ngokuba awufunanga ukuthi wenze intando kaNkulunkulu. Ayike ongiphi incwadi yamahubo 128 verse 1. Sike sizwe umoya ongcwele ukuthi uthini. Hallelujah. Incwadi amahubo isahluko 128 kusukela kwivesi lokuqala. Babusisiwe bonke abemesabayo uJehova, abahamba ngezindlela zakhe. Amen. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe ngokuba izwi lakhe liqondile, alijiki. Kunendlela yakhe ekumele bonke abahamba kuye bahambe ngayo. And bonke abantu abahamba endleleni kaJehova abenza intando yakhe, abenza ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo. Ithi incwadi babusisiwe. So uma ubusisiwe ingoba wenza lokho okufunwa uNkulunkulu. Uma uqalekisiwe uphila ngaphansi kwesiqalekiso somuntu owenza into ephambene nento efunwa uNkulunkulu. Babusisiwe bonke abesabayo. Qali ngeke uze uhambe endleleni kaNkulunkulu ungamesabi. Hallelujah, glory to God. Ngeke uze uhambe endleleni kaNkulunkulu ungamesabi. Abantu bayalizwa ivangeli bathi lingabi namthelela enhliziyweni zabo ngokuba inhliziyo zabo zilukhuni. Usathane usenze inhliziyo zabo zamnyama. Njengoba inhliziyo zabo zimnyama, ukumesaba uNkulunkulu akusekho. Kwenza kube lula ukwenza into ephambene necebo likaNkulunkulu ngokuba yini? Sebeyinzalo yezinyoka. Sebeyinzalo kaDraco. Sebeyinzalo kaLeviathan. Sebeyinzalo kaSathane. Bayinzalo yamadimoni. Benza intando kaSathane, akuselula ukuthi benze intando kaMoya oNgcwele. Khona ababemazi, khona abangamazi, khona abamfunayo, kodwa bamfuna ngendlela errong. And benza labo abamfunayo yilabo abamfuna ngenhliziyo emhlophe. Asebekhathele ukusetshenziswa uSathane, okusho ukuthi kubona ukukhanya sekufuna ukuvela, kodwa ke kumele babe kwi-position noma besendleleni efanele ukuze bona bahambe ngokuqonda. Bese behamba ngokuqonda fanele bathole imfundiso efanele ukuze bona bathole ubulungiswa. Bese ke kukhishwe ubumnyama. Lobumnyama osebuvale ukukhanya okukubona ngaphakathi, ukuba ke umzimba wakho uyithempeli kaNkulunkulu. And uNkulunkulu ungukukhanya.
So uma ke ngendlela yakho uhamba ngayo uhambe waze wangena ebumnyameni wayishekela wangasakwazi ukuthi wena ubuye ekhanyeni noma sikhona isifiso kodwa ngenxa ukuthi ke ubumnyama ibona lokubusayo uzohamba uyongena esontweni lakaShembe uzohamba uye esontweni laseZiyoni uzohamba uye esontweni laseRoman Catholic Church yebo baphatha iBhayibheli kodwa imfundiso zabo akuzona ezikaNkulunkulu bafundisa imfundiso zabantu ngaphezulu kwemfundiso zeBhayibheli kaShembe bazothi ke ayikho inkinga awubaphathiswa uzoqhubeka ushisa impepho uzoqhubeka uhlabela amadlozi uzoqhubeka wenza ama hairstyle owathandayo uye kwiRoman Catholic Church bofika kwiRoman Catholic Church bazokutshela ukuthi no asithandazi kuJesu la uJesu indodana uMaria uzala uNkulunkulu bathi besithandaza kuMaria imfundiso yamaRoma leyo ngokweBhayibheli akushiwo njalo so uhambe eZayoni efika eZayoni lapha bakunika amanzi bathi nanka amanzi okuchela ekhaya jikeleza insika ucule ukuhamba ekhaya kuthiwa nivuka umoya neshana ngey'kembu kwelo ndaba nanilumane kodwa ke imfundiso yeBhayibheli ayikho khona la womkhokheli noma umkhokheli inceku ney'ncekukazi bacishelana amehlo emva kwale nkonzo yabo bayahamba bayolalana ngaphandle komshado yini kusebumnyameni bayabhukuda ezonweni baqashile ngegama likaNkulunkulu kodwa imisebenzi yabo iyabafakazela ukuthi bona abayibona abantwana bakaNkulunkulu ngokuba yini bafundisa imiyalelo yabantu ibe ngaphezulu kwemiyalelo kaNkulunkulu ngoba basaba ukuvula iBhayibheli bayizoni bahleli ngokuba amavolontiya ekutheni babe yizoni njengoba behleli ngokuvolontiya abafuni into ezobahlanganisa neBhayibheli bafunde ngendlela kaNkulunkulu elungileyo ingakho sithi ke ukumesaba akusekho uNkulunkulu labo bantu nawe ngokuthi ke usuhluphekile emoyeni ufuna ukulungiswa uzohamba esontweni njalo liphinde liqhubeke liqinezele ngokuba isonto lamadimoni likwenza sengazi ukuthi khona umehluko njengoba ke usukile lapho ukhona weza la kodwa ke still ugijima ndawonye njengoba ugijima ndawonye akukho mehluko yes indaba ngokuba awufundiswa ngokumesaba uNkulunkulu nawe ufike khona la kule sonto leli ubona indoda njengoba ubona indoda nawe usuyaqala ufuna umshado khona la awuthola umshado into yokuqala nje uvula imilenze ngaphandle komshado babusisiwe abaqotho endleleni abahamba ngemithetho kaJehova so abantu abangafundisi ngeBhayibheli kodwa bayizindlu ezimile basebenzisa amavesi abawathandayo ukuze benze abantu bazizwe sengathi ke basendleleni kaNkulunkulu kodwa bashumayeli ngesono uyazithola songenile ngesonto umuntu wesifazane uvula imilenze wathola ingane ungashadile umfundisi akanankinga nalonto angakaza khuluma njengomuntu athi ke uNkulunkulu unibusise ngomntwana nenze amaphathi kube mnandi kube nje amasonto lawo angaqhamuki uNkulunkulu amabandla lawo akhiwa abantu ngenxa ukuthi bafuna ukwenza inzuzo banishisela amakhandlela banika impepho banika ovaselina kodwa ngokweBhayibheli asiyazi lonto leyo siyayifuna lezinto lezi abazishoyo eBhayibhelini asizitholi haleluya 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 siyayifuna lemfundiso yes Lord yalabantu abafundisa ngezinto eziqhamuka kumadimoni azikho eBhayibhelini nawe sithi ke hlola nathi imibhalo sibone ukuthi ke ngabe uNkulunkulu ke wayisho lonto leyo amen amen
uma ethi uNkulunkulu ke asiguqe sithandaze uyasho yini ukuthi asifuna abaprofeti bamanga noma abaprofeti abazosinika iziwasho uyasho yini ukuthi asambe enyangeni uyasho yini ukuthi asize kuyena siphinde sihamba abathakathi so uyamkela wena uhlele esontweni egcwele umngcola ngoba nako wena ke uthi ke hayi lesonto lethenza inkinga alifana nelela sonto nikhombana ngoba nonke niyafana omunye ukhomba omunye eswele omunye uvikela iso lakhe thina sithi sidila neBhayibheli ngoba iBhayibheli ilona sisekelo sethu sokuphila nesisekelo sethu sokuthi sibuyele kuNkulunkulu yena navigator indlela umhlahlandlela navigator bathi iGPS noma imap umhlahlandlela iBhayibheli and uma nishumayela ningalivuli iBhayibheli ningashumayeli ngesono ningaphendula abantu baphenduka ezonweni zabo nina nisono likaSathane ngoba ke ukuphila kuKristu uma ungafuna ukushumayela ngoKristu ungafuna ukuvuma uKristu wena ukaSathane akekho umuntu ongenza uNkulunkulu angazange azadlula eKristu and uKristu iqeda yonke imikhuba namanga lawakhona babadleni. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. You understand? Amen. Akukho ukuvika ngoKristu. No. Akukho uqamba amanga ukuthi uJesu Kristu wathi nje angocela amanzi nami ngithelo ngamanzi ngiphafaze ngamanzi. Azange asho uJesu Kristu asinikwa amakhandlela. No. Azange asho ukuthi umezothandazelwa athi ke uphathe inaliti uphathe namakhandlela uphathe novaseline akaze ayikho noJesu Kristu. Paul isathi laphi inabantu abafundisa ngeBhayibheli noma anifundisa ngeBhayibheli inabantu abafundisayo elinabafundisi. Amen. Lithi leBhayibheli. Hallelujah. Babusisiwe bonke abamesabayo uJehova Ngokuba akukho ukwesaba kulamabandla. Abantu bayazenzela ikaMakhanda ikaMpunzi Dlamini. Ingakho sithi buyelani ezwini lenkosi uJesu Kristu. Buyelani eBhayibhelini. Ufunde iBhayibheli lakho ngokuqonda. Uqale inkosi uNkulunkulu angibulele athumele indodana kuJesu Kristu yehlele kuwena. abahamba ngezindlela zakhe Ngokuba ke ukuze wena ube ngokaNkulunkulu kufanele uhambe ngendlela efuna uyena. Awuhambi ngendlela efuna wena. uMoses wayehamba ngendlela efuna uNkulunkulu wayenza yonke into esho uNkulunkulu. uJoshua wayenza konke okusho uNkulunkulu. uSamuel wenza konke okusho uNkulunkulu. uDavide wenza konke okusho uNkulunkulu. Amen. Incwadi amahubo isahluko 119 babusisiwe abaqotho endleleni ababusisiwe abaqotho endleleni akushiwo indlela le oyihambayo kuphela. Kushiwo izenzo zakho abahamba ngemithetho kaJehova. yenzo lonto izenzo zakho izenzo iyona ndlela ukuthi ke ngabe lokho okwenzayo wena ukwenza ngokuqonda kwakho noma ngokuqonda kaNkulunkulu kuyahlukaniswa phakathi nendawo. Ngokuba ukuhamba kwaNkulunkulu ikona ukukhanya nokuletha ukuphila nokuhlakanipha kumuntu. Okuletha isimilo kumuntu. Kuletha usimilo kumuntu wesifazane, kuletha isimilo kumuntu wesilisa, kuletha isimilo enganeni. Kuletha isimilo kumfundisi. Akukhethi. You understand? Babusisiwe abagcina ubufakazi bakhe. Ugcina yini? Ubufakazi bakhe. Ubufakazi ngeke uzukuthole nje ngokuthi uhambe ehlele ejointini. Ngeke uzukuthole ubufakazi ngokuthi wena uhambe uyovula imilenze kwabanye abantu. Abamfuna ngenhliziyo yonke. Ngeke uzukuthole ubufakazi kaNkulunkulu uhambe ulala abanye besilisa uyindoda. Ngeke uzukuthole ubufakazi ngokuthi uluka indwele ufake into zokufakelwa. Abamfuna ngenhliziyo yonke. Uma ufuna uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke uzokwenza yonke into ayibhale phansi eBhayibhelini. Uzokwenza yonke into ekhona phansi eBhayibhelini. Ngeke uzujikele ngakwesokunxele, ngeke uzujikele ngakwesokuhle uzohamba uqonde. Ngoba uNkulunkulu uqondile, indlela zakhe ziqondile, uNkulunkulu ulungile, indlela zakhe zilungile. Nawe ufuneka uqonde ulunge. Hallelujah. Awunazo izandulelo. Uma uNkulunkulu engakazasho ukuthi ke phuza utshwala udakwe, ungeke uzuphuza utshwala udake. Uma uNkulunkulu engakazathi qamba amanga, uze ukuqamba amanga. Uma uNkulunkulu engakazasho ukuthi feba, uze ukufeba.
ngangeke ngikholwe mina ngikholwa ukuthi ngisahlele sontweni ngibhizi ngilana nomsifazane le research kodwa ngiyakholwa akukho ukukholwa lapha kwamele ngiyeke kokona ukuthi ukukholwa ngangeke ngize kuJesu Kristu ungasibona ukuthi ngiyisoni angizelanga kuJesu Kristu ngoba ngifuna imali vele ngizalwe ngihlupheka ngefa ngihlupheka akukhathali ukuthi noma ngabe nginemali engakanani usho njalo nje ngesikhathi bemgcoba amafutha athi ke bethi athuthula Iscariot nabafundi bakhe yazi namafutha ngendlela biza ngayo inani lakhona bekumele adayiswe kunika imali kubo abahluphekile athi ukuhlupheka kwakho unakho unomphelo unakho unomphelo ukuhlupheka kwakho uhlezi unakho ukuhlupheka ngoba nina nikela ukuthi ukuhlupheka uqedwa imali no ukuhlupheka kuqedwa uNkulunkulu uma sekukhona ukuphila uNkulunkulu kwena ngaphakathi kuyaphela ukuhlupheka kuyaphela ukuhlupheka ngoba unokuqonda ukuthi yini intando kaNkulunkulu ngawe angikhulumi kanje ngoba ngiyiperfect kodwa ke ngiphelelisiwe kuKristu ukuthi zonke izinsuku ngiyalungiswa ngalo izwi ngakho ngiphila ngezwi angihlali iBhayibheli ngoba ngibhorekile engenazo into engizozenza sengisuse zonke izinto ebezizongenza ngiphazamiseke ezwini kaNkulunkulu ngokuba yini ke ngifuna ukuhlala naye ngizwe ngoba yini angifuni esihogweni mhlawumbe abanye benu bahleli-ke bafuna ukubhanqa ngapha ufuna ukuthi ajole aphinde athathe iBhayibheli alifunde sometime aphinde futhi ahambe ohlala abangani bakhe bakhuluma izinto ezumsangano bhema insango babhema ugwayi baphuza utshwala kwenziwe yonke kwenziwe amaphathi aphinde athathe iBhayibheli alifunde ayenziwa loo nto uNkulunkulu no haleluya no amen ithi incwadi babusisiwe abahamba ngendlela yakhe ngokuzinikela haleluya haleluya glory to God ngokuzinikela amen ukuzinikela haleluya uzinikela haleluya haleluya ukuzinikela uma uzinikela uthatha umzimba wakho umphefumulo wakho inhliziyo yakho ingqondo yakho ukunika uNkulunkulu awusaziphathele siphila kulesikhathi sokugcina lapho ubona khona ukuthi ke abantu balahlekile badukile abantu haleluya imndeni iyaphela left right and center amadoda aphelelwe yimilo abantu besifazane baphelelwe yimilo amadoda adlengula abantu besifazane abamba inkunzi abantu besifazane badayisa ngemizimba babamba inkunzi abafundisi bayitabane babamba inkunzi omama basafuna ukuba omama sebafuna ukufaka amathayitli ngaphezulu kathi ube umfundisi bese sithi ke ngenxa ukuthi lithi iBhayibheli navigator sikhombise eBhayibhelini lekuthiwa khona umama umfundisi bese ngibhala umlomo ungaphinde ngishumayele ngalonto thiwa khona umdikonikazi sifuna ukumbona umdikonikazi eBhayibhelini uma ngekho ungazibizi ngento engekho eBhayibhelini ngokuba wena wenza uNkulunkulu abumqambi manga babusisiwe bonke abamesabayo uJehova simele umesaba uNkulunkulu ukuze senze intando yakhe nina abantu senathanda ukuzihambela izinto ezingekho nanzi izinto ezingekho zibe khona ngokuthi ngifuna ukwenza intando yenu ebandleni likaKristu amen sekhona ubuyaluyalo manje ukuthi nobani ufuna ukubizwa ngegama elithize angifuna igama elithize anginandaba negama as long inhliziyo yami ihlanzekile ngikhuluma iqiniso lemsulo anginandaba lokuya ngizonda lokuya ngithanda akwenza imehluko amen ubulungiswa obufunakalayo emzimbeni kaKristu and ama-pulpit agcwele izinyoka amen ama-pulpit agcwele uJezebel ama-pulpit agcwele itabane ama-pulpit agcwele idaba haleluya yini abafundisi abasekho abafundisi beqiniso sekhona iziya ku-pulpit sekhona abantu abathanda ufebe kwi-pulpit beveza amazinyo besine kubani bekhokhisa abantu bekhuthuza abantu beqamba amanga beholela abantu ekufeni yini ukumesaba kusekho uNkulunkulu incwadi iZaga isahluko sokuqala verse 7 ukumesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha yabona bese uqala usaba uNkulunkulu
uyanqanqazela ufuna noma ngabe yini engakuvimbezela emzimbeni wakho noma endleleni yakho engakwazi ugcine wena ungambonanga uNkulunkulu uyasaba yini njengoba umsaba uNkulunkulu ufuna ukumjabulisa ngokuba udumo ngolwakhe inkazimulo ngeyakhe udumo ngolwakhe inkazimulo ngeyakhe hayi umfundisi wakho uma ukhokho kweshumi ukhokhela umfundisi uma umfundisi ethi ugebenga ngalo mali igazi lisezandleni zakhe wena uqedile icala iziwula ziyadelela ukuhlakanipha iziwula ziyadelela ukuhlakanipha nokulayo khona iziwula eziphatha iBhayibheli khona iziwula ezingamazi uNkulunkulu qhubeka ufunde incwadi yaLunguzana incwadi amahubo isahluko 128 yebo verse 1 babusisiwe bonke abamesabayo uJehova abahamba ngezindlela zakhe ngokuba uyakudla umsebenzi wezandla zakho asiqale sibheke ngifuna ukubheka nje izinto ezibalekile uNkulunkulu azibalulile ezimiyalelo ekumele sizenze ungibhekele kwincwadi yaMathewu chapter 19 chapter 17 incwadi ngokukaMathewu isahluko 17 yes sir from verse verse 18 from verse 18 yes sir uJesu wayesekhuza idimoni no 17:18 incwadi ngokukaMathewu isahluko 17 verse 18 uJesu wayesekhuza idimoni no hambe ku-19 incwadi ngokukaMathewu isahluko 17 verse 19 khona kwafika abafundi uJesu bebodwa bathi thina besingemkhiphe ngani na wayesethi kubo kungenxa yokungakholwa kwenu okuncane no ngifuna le khona ukukhuluma khona nalombhemu lo osigwili Glory. uma ungayithola mpilo lapho uncwadi yaseRoma ayithola amen incwadi ngokukaMathewu isahluko 19 yes sir verse 20 hallelujah from verse 17 wathi kuye incwadi ngokukaMathewu isahluko 19 verse 16 bheka ke kwasondela kuye othile wathi chapter 19 isahluko 19 yes sir verse 16 yes sir bheka ke kwasondela kuye othile wathi mfundisi ngiyakwenza ntoni enhle ukuba ngibe nokuphila okuphakade na wathi kuye ungibizelani ngokuhle na munye ongomuhle kepha uma uthanda ukungena ekuphileni gcina imiyalelo wathi kuye miphi na uJesu wathi haleluya ufuna ukungena kuphi ekuphileni uma ufuna ukungena ekuphileni yes lord fanele ugcine imiyalelo yes lord uma ufuna ukungena ekuphileni fanele ugcine imiyalelo yes lord wathi kuye miphi na uJesu wathi yile ungabulali ukuze ungene ekuphileni kufanele ugcine imiyalelo yes lord lo myalelo omunye wawo uthini oqala ungabulali 1 ungaphingi 2 ungebi 3 ungafakazi amanga 4
yazisa uyihlo nonyoko 5. wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena 6. Mase kuzoba khona kwincwadi ya Deuteronomy chapter 22. I mean incwadi yaMathewu chapter 22. Hallelujah. 22 verse 32. Starting from verse 32. Ngokuka Mathewu isahluko 22 Yes sir. verse 32. Mina nginguNkulunkulu kaAbraham, noNkulunkulu kaIsaka, noNkulunkulu kaJakobe na. Akasiye uNkulunkulu wabafileyo kodwa owabaphilayo. Yes sir. Kwathi izixuku zikuzwa lokho zamangala ngokufundisa kwakhe. From verse 30. Hallelujah. Verse 30. Yes sir. Ngokuba ekuvukeni kwabafileyo abaganwa abendiswa kodwa banjengezingilosi ezulwini. All right. Hambela up from verse 37. From verse 37. Verse 37. Yes sir. uJesu wathi kuye, "Woyithanda inkosi uNkulunkulu." Simyalele 6 ekhishiwe ku chapter 19. Yes Lord. Sizonikwa edelwa 2 manje Yes, Lord. kule ncwadi le Matthew chapter 22 Verse 37. verse 37. uJesu wathi kuye, "Woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho Uthanda inkosi uNkulunkulu wakho owokuqala lo ngayo yonke inhliziyo yakho yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho nangawo wonke umphefumulo wakho nangayo yonke ingqondo yakho." nangawo yonke ingqondo yakho. Yilowo umyalo omkhulu Yilo nowokuqala owokuqala lo omkhulu nowokuqala. yonke. Yes Lord. Before uthanda umakhelwane wakho ufuna uqala uthanda Yes uNkulunkulu. Lord. Owesibili ofana nawo uthi, Ofana nawo "Wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena." imiyalelo yu7 esinikiwe iphelele owokuqala nawo yonke. Amen. Kuleyo miyalo emibili kubambelele umthetho wonke nabaprofeti. Kubambelele umthetho wonke kanye nabaprofeti. So njengoba ke isho kanje nakwincwadi yase-Efesu chapter 6 verse 1 kuba kumyalelo sibheka imiyalelo ekumele ebhalwe phansi ekumele silandele ukuze kube khona ukuphila ekhonele ukuphila ekuphileni. Amen. Incwadi kwabase-Efesu isahluko 6 Yes sir. Verse 1. verse 1. "Bantwana lalelani abazali benu enkosini." Bantwana lalelani abazali benu kuphi? Enkosini. Lalelani abantwana abazali benu kuphi? Enkosini. So umzali bekufundisa ngoNkulunkulu kumele ulalelisise. You must pay attention. You must be attentive. Yes Lord. Ngokuba lokho kulungile. Ngokuba lokho kulungile. Ngokuba lokho kulungile. Amen. Yazisa uyihlo nonyoko Yazisa uyihlo nonyoko. okungumyalelo wokuqala onesithembiso. Umyalelo oqala nani? Onesithembiso. Khona oqala nowonke bese kuba khona nonesithembiso. Yes Lord. Ubona imndeni nentsha iphela ngokuba yini ayisekho inhlonipho. Yes Lord. Amen. Abasafundela abazali ayisekho inhlonipho. Sibheka imiyalelo. Yes Lord. Qali ngokuba ke sinikiwe ngalo ukuthi ungabulali, ungaphiki, ungebi, Yes Lord. ungabe ufakazi wamanga. Amen. Thanda umakhelwane wakho. Amen. Amen. Uhloniphe. Yes Lord. Amen. Thanda uNkulunkulu ngamandla akho wonke, ngakho konke onakho. Yes Lord. Yes Lord. Bese kuthiwa ke hlonipha. Yes Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hlonipha uyihlo nonyoko. Yes Lord. Ukuze kube kuhle kuwe. Ukuze kube kuhle kuwe nezinsuku zakho zande ezweni. Uhlale kade emhlabeni. Uhlala isikhathi, uphile isikhathi. Yes Lord. Ingane seziswa emathuneni ngaphezulu kwabazali bethu emathuneni. Abazali baya emathuneni ngenxa yezingane zabo ezibalethela izifo zenhliziyo. Amen. Ngenxa ukuthi ingane azinasimilo. Ingane zibulawa ingculaza left, right and center. Yes Lord. Ingane zikhipha izisu left, right and center. Yes Lord. Ingane ziyagwazana left, right and center. Amen. Amen.
ingane ziyazijova ngey'dakamizwa ziyafa ziyaphela ikusasa lentsha lifile left right and center usathane uyabusa. Amen. Nani boyise ningabathukuthelisi abantwana benu. Baba ubuye edakiwe njalo hleze vuka isibhaxo endlini ushaya ingane ngonakele lutho. Kodwa nibondle ngokuyala nangokuqondisa enkosini. Qondisa kanjani ingane ungenako ukuqonda wena? Buyela ngale incwadi yalentuzane yamahubo. Yes Lord. Incwadi amahubo 128 verse 2. Ngokuba uyakudla umsebenzi wezandla zakho. Umuntu ohamba ngendlela kaNkulunkulu omesabayo uNkulunkulu ogcina imiyalo kaNkulunkulu uyokudla imisebenzi yezandla zakhe ephila esefile. Ephila esefile. Uyakuba nenhlanhla nempumelelo. Uyakuba nenhlanhla nempumelelo. Inhlanhla lezibusiso lokuqhamuka kuJehova, impumelelo uyinika uNkulunkulu ngokulandela imiyalo yakhe. Uma wena unemali ngoba nako wathwala noma ngoba nako udayisa ngomzimba bese utshela ukuthi impumelelo eqhamuka kuNkulunkulu leyo uyolithatha libomvu. Hallelujah. Uma udokotela unika abantu amaphilisi nemijovo yokuthi bahlele imndeni uyolithatha libomvu. Ngoba lithi iBhayibheli ungabulali. Usuphulile umyalelo owodwa. Usuyiphule yonke. Lithi iBhayibheli ungabulali. Wena uletha i-instrument yokuthi kubulawe ingane ezingenacala. Ngokuba yini angifuni ukuzwa iBhayibheli uma lithi ke ungafeli. Nifuna ukwandisa umoya wokufele. Nithi ke abantu abahleli imndeni niyabajova ngemjovo. Ukuze abantu balale bengashadile. Ukuze bengezumitha. Lithi iBhayibheli ungabulali. Dayisela abantu amaphilisi. Hallelujah. Ukuze benze idakamizwa. Ubulala umphakathi. Ingane ziyaphelela inhlonipho ngenxa yedakamizwa enzakhayo. Hallelujah. Umkakho uyakuba njengomnqumo othelayo phakathi kwendlu yakho. Umfazi wakho ufuneka abe afane nani nomnqumo othelayo isihlahla lesi siqhakazile. Yes Lord. Ingane zisibusiso esiqhamuka kuNkulunkulu. Ingane isibusiso esiqhamuka kuNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu ku-Adam no-Eve zalanani nande. Yes Lord. Wena uzosinika imijovo namaphilisi. Nithi-ke awanika ibhedlela uhulumeni uma ukuthi naye u-involve lapho upresident naye uyolithatha libomvu. Akekho umuntu onelungelo lokukhipha umphefumulo. Akekho noyedwa. Umkakho uyakuba njengemnqumo ethelayo phakathi kwendlu yakho. So umkakho ubuka ama-generation wonke inhlelo za-TV lezi asinayo ngokuyibonela into sefuna ukuyenza ekhaya. Usathane uyangena ngama-TV sekufuna ukuhlela namanje ukuze ngezuzala. Baba sisebenzisa ikhondomu. uNkulunkulu akaze yakhe ikhondomu. Ikhondomu yakhe umuntu. Yakhela yona umkhuba ukuthi abalali bengashadile bandise imikhuba yokufebe. Abantwana bakho babe njengezithombo zomnqumo bezungeza itafula lakho. Abantwana bayisibusiso. Amen. Amen. Bayisibusiso abantwana ekhaya ngokuba yini bayalalela. Benza intando kaNkulunkulu. Bayamsaba uNkulunkulu njengoba lithi iBhayibheli ke lithi khulisa ingane uyiqeqeshe ifanele ihambe ngendlela efanele ibe yiyo. Amen. Hallelujah. Bonke kufanele kube isibusiso. Ngaphansi kwesisekelo, ngaphansi kuba isisekelo sikaNkulunkulu. Amen. Amen. Bese kuthi konke lokho kwenzakalayo kwenzeke ngaphansi kwesisekelo sikaNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu uyisekelo. Ubaba uhamba ngomesaba uNkulunkulu. Ufundisa ingane zakhe umesaba uNkulunkulu. Umama uhamba ngomesaba uNkulunkulu. Ngokunjalo bheka uthela izithelo ezifanele. Hallelujah. Uyamsaba uNkulunkulu. Yes Lord. Amen. Ngokuba bheka kanjalo iyakubusiswa indoda emesabayo uJehova. Lezi ndaba. Yes Lord. Awubusiswa umhlengi. No.
awubusiswa umfundisi wakho, ubusiswa umoya ongcwele ngenxa yokuthi wenza intando kaNkulunkulu ebhale phansi eBhayibhelini. Amen. Wenza lokho okubhale phansi eBhayibhelini. Amen. Le ngane lezi nizicelile lapha emahlosini, nizicele emajimoni. Yes, Lord. Amen. Le ngane ezizalwa ngembiza, Amen. azicelwanga enkosini zengane. Zenziwe ngamandla abantu, Amen. hayi ngamandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna vula isibelesho somuntu wesifazane. Yes, Lord. Umsebenzi wenu ukuthi niguqe nina njengaye umama uSara wazala ingane uIsaka eseno 89 years. Yes, Lord. Amen. 89 years. uAbraham eno 100 years. Amen. Accord. Hallelujah. There is nothing impossible uNkulunkulu. Amen. Akukho okukhulu uNkulunkulu. No. So nina ngamandla enu niyazithwalela nifuna ukwenza intando yenu. Yes, Lord. Nakho amaphilisi ukuthi nizala amawele. Nenza yonke imikhuba le engazange uNkulunkulu azayivumele. Uma uthi uyakholwa, angikhathali uma ngaba ukholwa, ngoba wonke umuntu ufuna ukholwe manje, ngokuba siphila zona ikhathi zokugcina lezi. Yes, Lord. Yes, Lord. Uma ungayenzi intando kaNkulunkulu ebhalwe phansi eBhayibhelini, maye kuwe. My. Noma kuthiwe ngabazi noma ungabazi, maye kuwe. Hallelujah. Hlala kuNkulunkulu. Hlala emthandazweni. Uma ungenakho ngoba uNkulunkulu akakuvumi. Yes, Lord. Uma udelela ukuthi ube nakho uNkulunkulu uzokwenza kube khona. Amen. Why ufuna ukuthatha ushortcut? Why ufuna ukuthatha ushortcut? Yini? Ingokuba ke usujethele wena. Amen. Isinqumo sokuthi uzithwalele wena ijoga. Yes, Lord. Uzenzele wena konke ngamandla akho nangokuqonda kwakho uNkulunkulu usambala usambone ebalekile. Ubone ukuthi inyanga le ebizwa ngamagama labizwa ngangasile ezima lapha yakho workshop nakona wonke amakhona lezi zinto ayisela imbiza bethwala inyoka. Bephethe inyoka anibona ukuthi ke ibona uNkulunkulu benu nithenga imbiza zabo ukuze nizale izingane. Nithenga imbiza ukuze nenze amadoda ayene engafeli. uKristu akasana ndawo. uNkulunkulu akasana ndawo. Yini ngoba niphila ngeenkanuko zenu. Isibusiso sikhelelene nani. Yes, Lord. Asike isibusiso emndenini noma kubantu abangafuni ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Bathwele isiqalekiso. Ingakho benza zonke lezi zinto ezikhohlakala lezi. Yes, Lord. Amen. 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 Incwadi ngokukaMathewu isahluko 6 verse 9. Ngakho ke anokhuleka kanje. Uma ke ukuthi wena ufuna izinto zakho zihambe ngendlela. Amen. Amen. Thatha ithemba lakho ubeka kuNkulunkulu. Yes, Lord. Uma kunenkinga noma ngabe unenkinga engakanani uza kuNkulunkulu. Yes, Lord. uNkulunkulu akaze akunika inkinga engaphezulu kwakho. Amen. Akakuniki umthwalo ongaphezulu kwakho. Kuwena enyameni kuba ngathi kungaphezulu kwakho. Kodwa yena wesazi isixazululo. Yingakho ke uma esekuthumela indodana yakhe ngenxa yokuthi manje uyabona ukuthi yonakala siyaphupha. Ithemba lethu lelehleka, sithatha ithemba lethu silibeka ezinyangeni. Sithatha ithemba lethu sizibeka kubathakathi. Sithatha ithemba lethu sizibeka kwizangoma. Athumele indodana yakhe ukuthi izosiza. Isitshela ukuthi sikhuluma kanjani naye. Sikhuluma kanjani naye. Yes, Lord. Ngokuba ukukholwa kuphela ezwini likaNkulunkulu okuletha ukuthula empilweni yakho. Yes, Lord. Hallelujah. So uma unenkinga ithini incwadi? Incwadi ngokukaMathewu isahluko 6 verse 9. Ngakho ke anokhuleka kanje. So uma ke siza kuNkulunkulu sinendlela ukuthi sikhulume naye. Amen. Nithi Baba wethu osezulwini. Awukhulumi nobaba wakho osemsamo. Awukhulumi nenyanga uyibize ngobaba wakho. Baba wethu osezulwini. Munye uNkulunkulu. Baba wethu osezulwini. Ubiza lo ongabonwayo. Baba wethu osezulwini. Ubiza lo odale konke okukhona emhlabeni. Baba wethu osezulwini. Ubiza igama likaNkulunkulu. Baba wethu osezulwini. Ubiza igama likaJesu Kristu. Baba wethu osezulwini. Owuyena osezulwini. Malingcweliswe igama lakhe. Igama lakhe kumele lihlotshiswe ngezibongo. Ufuna umbonge, umdumise ngenkazimulo yakhe. Iyona ndlela kuphela ongakhazimulisa ngayo igama likaNkulunkulu ukuthi umbonge. Malingcweliswe igama lakho. Ningangcwelisi abaprofeti bamanga. Ningangcwelisi abomama umthandazo abanthandazela amanzi baninike intambo.
malingcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho. Umbuso usho ukuthi uyena obusayo, le ndlela obusa ngayo kufanele ibuse la kuthina. Mawufike umbuso wakho, Umbuso wakhe kufanele kubuse yena emhlabeni njengakuphi? mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Kubusa yena ezulwini, kubusa yena emhlabeni, kubusa yena ngaphansi komhlaba. Mayenzeka intando yakhe kuphi? Emhlabeni njengasezulwini. Mayenzeke Intando yakho emhlabeni njengasezulwini. so wena wenza intando kabani wena? Hallelujah. Ukuba phela umkhuleko lokutshela ukuthi wena ufike ukhulume kanjani uNkulunkulu. Kufanele ukhulume kanjani uNkulunkulu iqhubeka ithini? Usiphe namuhla Namhlanje hallelujah. ucela yini? Isinkwa sethu. Isinkwa imfundiso yakhe ukuthi wena uphila ngezwi njengoba uJesu Kristu wathi eningi entabeni wathi umuntu anakuphila ngesinkwa kuphela. Kodwa ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu, amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu yilona iBhayibheli leli kufanele siphile ngalo. Yilona kuphela. Haleluya. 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 Yilona kuphela iBhayibheli leli kumele siphile ngalo. Usiphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Isinkwa semihla ngemihla. Lesi iBhayibheli isinkwa semihla ngemihla. Unenkinga nebhosi yakhe emsebenzini ufuna ukwenza izinto ezingasile. Uya kuNkulunkulu uyofuna isinkwa semihla ngemihla. Hallelujah. Usithethelele amacala ethu. Uxabene nomakhelwane wakho, nomakhelwane wakho uxabene nawe, noma uxabene nezingane zakho, noma nomkhwenyana wakho. Usithethelele amacala ethu. Uyocela intethelelo kuNkulunkulu. Mase nakhona uyocela intethelelo kulo obonile noma obonile. Ukuthi ubonile akunamsebenzi, ungayibophi inhliziyo elikhulu. Njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kithi. Ngokuba uma umntwana kaNkulunkulu wenzani? Njengokuba nathi sibathethelela abanecala kithi. Uma umntwana kaNkulunkulu uyamthethelela umuntu onecala kuwe. Uma umntwana kaNkulunkulu awulibambi ibhuku. Lithi iBhayibheli ke dinwa kodwa ungoni. Dinwa kodwa ungoni. Okusho ukuthi ke umthandazi uthi ke xolela hamba uxolela. Kangaki 70 times 7. Ungasingenisi ekulingweni. Ungasingenisi kuphi? Ekulingweni. Ngokuba usathane ubhizi uyakunenusela ngezinto eziphathekayo. Usathane ufuna wena uwile ekukholweni kwakho. Ingakho ubona abangani bakho bethi basindisiwe benza amakhanda, befaka into zokufakelwa, befaka ama-root, befaka ama-makeup, befaka ama-crocs, befaka iy'kethe ey'mfishane, abafana bebhema ugwayi, bephuza utshwala, befeka belala bengashadile. Ungasingenisi ekulingweni. Abafana belalana bodwa, amantombazane elalana wodwa, omama bephinga. Yini usebalingile usathane babona umakhelwane bezenza lezi zinto bephumelela batshela ukuthi ke ayikho inkinga uNkulunkulu ke uzokuthethelela ngokuba nobani uyakholwa ukuthi uyakwenza. Akuhambe kanjalo. Kubhala ukuthini phansi eBhayibhelini? Qala kufanele ubheke lokho. Ungasingenisi ekulingweni. Kodwa baningi abawile baphethe iBhayibheli. Siyabazi baningi bawile bephethe iBhayibheli bese bambelele ekutheni basindisiwe. Kodwa usikhulule kokubi. Sikhulule umkhululi munye. Njengoba ke wathi sebethele esiphambanweni yafi indodana waphuma umoya engcwele washona phansi emathuneni wakhulula laba ababoshiwe. Bonke abangcwele ababoshiwe wahamba ushuma. Haleluya. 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 Wabakhulula bangene emzini ongcwele. Sifuna lo mkhululi oyokwazi ukukhulula nawe. Ezidabekweni nasemhlabeni ngesikhathi usathane engilusela. Noma sowufile usathane angabi namandla kuwena emzimbeni wakho. Njengoba engazange abe nawo amandla emzimbeni kaMose. Hallelujah. Ngokuba umbuso ungowakho. Umbuso wathi ke ethumele isiprofethi uIsaiah. Wathi yini sizalela indodana. Umbuso uzoba semahlombe akhe. Umbuso uzoba uphethe umbuso. Amen. Ngokuba umbuso ungowakho. Umbuso kaNkulunkulu akadala bathu inyanga ethakatha kangakanani noma umthakatho onjani. Umbuso egcineni kaNkulunkulu. Baningi abaletha ama-testimony babathakathi ababeyinyanga babeyizangoma. Kodwa ke uJesu Kristu wazambula bona baphenduka ezonweni zabo. Haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Namandla Hallelujah. nenkazimulo. Amandla lenkazimulo uyazikhazimulisa. Amandla wakhe wena wazi uzikhazimulisa. Hallelujah. Noma ngabe kuphi leshanda khona. Amen. You understand? Hallelujah. Hallelujah. Sambulo chapter 22. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Namandla nenkazimulo. Hallelujah. Uphiwa amandla onke. Hallelujah. Funa from verse 15. Incwadi Angithi amandla nenkazimulo umbuso ngowakhe. Njengoba kumbuso ngowakhe ezulwini wesitshela ukuthi ke abanjani abangangeni. Incwadi isambulo isahluko 22 verse 15. Yes sir. Ngaphandle kukhona izinja Abafundisi bamanga nabathakathi nabantu abaphathisa ubutabu zemithi bambethakathi abantu abalumbi nabenzi bemlingo nezifebe nabantu abalalana bengashadile nababulali nabantu abachicha igazi noma ngabe udokotela onika abantu amaphilisi ukubakhipha izisu umbulali noma ngabe udokotela onika abantu imjovo namaphilisi ukuthi bahlele umbulali noma ngabe wena umama othi ke uphatha imithi yokuthi makhipha izisu umbulali umuntu ophatha imithi ebeka emasangweni ebeka eminyango yabantu babeka abantu baphathwa amakhanda baqhunyelwa amakhanda bafe umbulali uphatha isibhamu uphatha umbese umbulali ukhipha isisu umbulali nabakhonza izithombe ilabantu laba bathi ke angithi abona lehle Intshumayelo umuntu obuka isithombe ojongela athi uNkulunkulu wakhe. Yes Lord. Yes Lord. Angikhathali uma usoneliphi isonto uma endlini yakho unesithombe osibukayo ejongeni ukuthi uyathandaza kusona wena awungeke uze ungene isulu ngoba awumazi uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi ungumoya labo bakhuleka kuye bakhuleka ngokweqiniso nangokomoya. Nabo bonke abathanda nabenza amanga. Nabo bonke abantu abawathandayo nabawenzayo amanga. Umuntu othanda amanga uyawakhuluma. Uyawakhuluma amanga ngomlomo wakhe ukhuluma amanga imqondo wakhe ucabanga amanga izenzo zakhe ezamanga bese kuthi ke labo abawenzayo amanga yilabo abenza imlingo baqambela abantu amanga benza abantu bakholwe izinto ezingekho eziluthayo balutha abantu. Nabo bonke abathanda nabenza amanga. Abathanda nabawenzayo uyabathanda uphila ngamanga ngeke uzubona izulu. Uyawenza ngeke uzubona izulu. Hallelujah. Ezindaba ukuba konke ubhaliwe kubhalelwe thina ukuthi sazi ukuthi sikholwe yikho. Mina Jesu ngithumile ingilosi yami. Uthi uJesu yena uqobo lwakhe uthumile ingilosi yakhe ukufakaza kini lezi zinto emabandleni. Lezi zinto lezi kufanele zonke zaziwa amabandla ukuba ke baningi abantu abami kuma-pulpit abathi bangabaholi bamabandla benza zonke lezi zinto lezi ezibhalwe phansi eBhayibhelini ezobavalela ukuthi bangangeni ezulwini. Benza izinto zokuthakatha ngoba yini bafuna ukuba nebandla elikhulu bafuna ukuba nebandla elikhulu uwarinti ngokuba nebandla elikhulu elisihogweni ibandla elikhulu nabalandeli abaningi abayisihogweni. Kuthiwa-ke baningi babiziwe bayingcosana abazokhethwa. Baningi babiziwe bayingcosana abazokhethwa. Ngiyimpande yenzalo kaDavide. Lo okhulumayo indodana kaNkulunkulu eyimpande nenzalo kaDavide. Inkanyezi yokusa. Inkanyezi yokusa, inkanyezi yokukhanya. Ocwebezelayo. Uyena okhazimulayo Jesu Kristu. Bese athi verse 18. Hallelujah. Athi ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi esiprofeto. Ngiyafakaza mina kubo bonke abezwa amazwi alesiprofeto. Sale ncwadi. Uma kukhona owenezela kulokho. Uma uzama uzifakela kwakho ngeke eBhayibhelini kulokho kukhona. noNkulunkulu uyakwenezela kuwe zonke iqalekiso izinhlupheko ezilotshiwe kule ncwadi. Zonke iqalekiso ezibhaliwe kule Bhayibheli leli nawe ziyakwehlela. uNkulunkulu ukuze aziveze kuwena akakuthatha afake esibhedlela akufake ICU akakuginqa nemoto ukuze azambule kuwena ngoba unenkani angenza noma ngabe yini. Uzojana kwincwadi kaJobe athi uNkulunkulu ukhuluma ngephupho ukuze azambule kuwena
ngokuba Hallelujah, umbuso hallelujah. ungowakho Ngokuba umbuso wezulu, namandla nenkazimulo amandla nenkazimulo okwaJehova. You understand? kuze kube phakade. Kuze kube phakade naphakade. Amen. Amen. You understand? Amen. So, ngiphincwadi ezenzo. Hallelujah. Sahluko 2 verse 38. Hallelujah. Ubusisiwe umuntu ohamba ngokumesaba uNkulunkulu, ohamba ngokuzinikela, eze kuNkulunkulu ngokuzinikela, ngokuba ke ufuna abanjalo abeza kuye. Akafuni abantu abanhliziyo mbili, abafuni abantu abangabazayo, ufuna abantu abeza kuyena ngokuzinikela. Inhliziyo yakho ibe kuyena. Act 2:38. Hallelujah. Incwadi yezenzo isahluko sesibili. Yes sir. Verse 38. Yes sir. uPetru wayesethi phendukani yilowo nalowo apaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zethu ukuze wena uthethelelwe izono zakho, khona niyakwamukeliswa uyobe sonikwa isiphiwo sikamoya ingcwele, isiphiwo sikamoya oyingcwele lesithembiso isakho, isenu nabantwana benu, esaba bonke abakude nabaseduze, nabo bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Waseqhubeka wananzelela ngamanye amazwi wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Intshumayelo lo ungayigcini wenze yakho, noma ke ukuthi usuyizwile ube nomona, thatha uyinike noma ngabe ubani, isherishe noma siwe sebecikekile. UNkulunkulu uzoyenza indlela yokuthi ibafike bakwazi ukuthi bezwe iqiniso, ngokuba ke konke esikushumayelayo yiloko okufunwa uNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu uthi intando yakhe mayenzeke. So senze intando yakhe ngokuba siyamesaba. Asenzi lento ngoba naku sifuna ukubukwa noma sifuna udumo. Asinandaba nodumo lasemhlabeni, sinendaba lokudumisa lo ongaphezulu kwakho konke, lo othiyena ukwazi ukubhubhisa ke inyama nomphefumulo. Anginandaba nomuntu ozobulala inyama yami kuphela. Angizelanga ukuzokwakha emhlabeni, ngiyadlula emhlabeni. Angizelanga ukuzoba ke isakhamuzi, ngisivakashi. So uma ngifa kufanele ngazi ukuthi ke ngibuyela kuye lo ongilethile emhlabeni, ngokuba ke uba wengangenzanga inspiration sikamame ngabe angimanga la ngiqoshisa abanye abantu. So uma kukuthi umsebenzi wami engwabelo lo kufanele ngufele futhi. Hallelujah, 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 glory to God. Ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Hallelujah. Uma ke ukuthi ufuna ukubhaphathiswa noma ufuna ukubuza imibuzo mayelana neBhayibheli, uyosithinta. Hallelujah. Imniningwane uzoyishilo bright. Bona ngumkhuleko. Hallelujah. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, ayenziwe intando yakho njengamanje emhlabeni njengasezulwini. Izwi lakho Nkosi lihambe lufeze umsebenzi wakho njengokumthuma kwakho. Siyalibonga Nkosi ukuthi izwi lakho lithembekile. Siyabonga ukuthi wena Moya Engcwele, wena ohamba nalo Nkosi, uzofeza umsebenzi kule nhlabathi eyimpilo zabantu. Wena uzohlwanyela Nkosi izwi lingene ngaphakathi emphefumulweni yabo, kuthi ibo bonke laba abalamukelayo Nkosi wena ubasebenze, beze Nkosi ekuphendukeni, babhabhadiswe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, babe yidalwa ezintsha. Siyawubonga umsebenzi wakho ngoba uyancomeka Nkosi. Wena umuntu wamenzela icebo umhlaba ungakadalwa, wena usuwenzile Nkosi umsebenzi wokuphokophelisa, and usibizile sonke Nkosi ukuthi size kuwena, sizethobe, sizehlise, sinqobe inyama nakho konke ukudwanguza bobula Nkosi. Sikwamukele ngentokozo ngoba izwi lakho likuthembekile, likholekile. Mawenziwe kumsebenzi wakho Nkosi, intando yakho makube yiyona ephumelelayo empilweni zethu. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu siyakubonga Moya Engcwele. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, manje naphakade. Amen. Amen. Bazalwane, kubo bonke laba abafuna ukubhabhadiswa nalabo abanemibuzo, sheshisa uthatha ipeni ukuze uzobhala inamba. Munemibuzo ikakhulukazi laba abafuna ukubhabhadiswa kusayi namhlanje, usanesikhathi. uNkulunkulu esakunikile amadlebe nomphefumulo usezwa, ngoba akekho yothi akezwanga ngenkosi yethu Jesu Kristu. Thatha inamba ubhale phansi. uNkulunkulu ukhuluma nawe uqobo wena njengoba uzwa. Ubhale inamba phansi 066 566 9245. Ngizoyiphinda inamba ithi 066 566 9245.
ubhale ne-email address ukuze uzokwazi ukuthi unabe umubuza unembuzo unganakho ukuqonda ukuthi ngendlela wabhabhadiswa ngayo kwakuyiyona yini indlela e-right noma ngoba faneke wenze ngendlela ekubhalwe ngayo phansi. Imibhalo iyona esiholayo. Bhala i-email address ukuze uzoba nokuqonda. I-email address ithi izwilenkosii.jesuchristu@gmail.com. Ngizoyiphinda i-email address. Mubhala kwi-email address uthi izwilenkosii.jesuchristu@gmail.com. Na ku YouTube intshumayelo ziyatholakala ngokuphelele kwazo. Zonke intshumayelo ziyatholakala ku YouTube. Ukuze uzokwazi ukuthi uyilalele, ukwazi ukusubscribe, upress ne-notification ukuze uthole intshumayelo zonke masiqeda ukuyifaka ukuze uzokwazi ukuthi uyithole ngokuphelela kwazo. Ungagcini ukuzwa kanye ukuze uzokwazi ukuthumelela nabanye. Ku YouTube uyabhala uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usuthola ukwazi ukuthola ipage, ukwazi ukufollowisha, usubscribe, uthole nama notification ezinye intshumayelo. Ku YouTube mutype uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usuyithola intshumayelo ngokuphelele kwazo. Na ku Instagram siyatholakala ku Instagram. Mutype ku Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usuyithola ihandle ukwazi ukufollowisha, ukwazi nokusenda ama DM ukuze uzokwazi ukuphenduleka kwimibuzo yakho onayo. Ku Instagram njoba sengishilo siyatholakala uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, uzobe usukwazi ukuthi ulandele ipage, ukwazi futhi ukwazi ukusenda ama DM. Siyabonga bazalwane ngoba uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Uyena isango, uyigate lokungena ezulwini, uyindlela neqiniso. Malibongwe igama likaJesu Kristu. Amen. Sibonge bazalwane, siphinde sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile. Amen. Amen.